phela nganza kwethu. Ya namhlanje hayi. Sozwa ukuthi indoda yembungculu le ndoda lephele uthisha omkhulu. Ukuthi izothini ke namhlanje ngoba sase sizwile khona ukuthi lapha ku Haddock Committee ukuthi hayi ayiphethe lutho indoda kumele ukuthi ibuyele iyobothisha omkhulu esikoleni. Ngapha ngakubuka nongoma ibuye back iyobothisha omkhulu. Ikamadlanga ke namhlanje umnumzane loyo phela osamisiwe uMinister Mchunu osamisiwe engazi ukuthi indaba esamisiwe ngoba kufanele ngabe kade asuspendwa nje full suspension wavele wamiswa kwaphinde futhi kwalandwa elinye ikhehla nje elikhathalele nesibongo la ukhathala uyikhathalele ukhathala uyayilengela nje bandla ukhathala angimazi ukuthi isidingo sakhe besikuphi ukuthi afike abe khona ngoba hayi asikho ispace sakhe. So ke i-administration kaMnumzane Ramaphosa nje bafowethu iyabheda kakhulu angifuni uqamba amanga ngengasho iyabheda administration kaRamaphosa ngoba izinto ezisimple obonayo ukuthi asikho isidingo salezi zinto. Really there was no need ukuthi kuze kube khona ukhathala since uMinister Mchunu ebenabantu abama deputy abawu2 bekufuneka vese kuthiwa nje abambani ke nobabili madoda ngoba vese anazi lutho kodwa bambani ukhathala asikho isidingo sakhe. UMchunu usaxephula imali yakhe njobe injalo no deputy baxephula imali yakhe kwafika wazo-edwa enye imali. Bafowethu engabe samenzani uRamaphosa mina ngase ukuthi samenzani bafowethu Ramaphosa angasenzani eSouth Africa. Angifuni ukukubalisa kodwa nje senziwe ilimi eMzansi bafowethu senziwe ilimi yabo. Senziwe ilimi eSouth Africa senziwe ilimi kakhulu kudlala ngathi. Kodwa nje i-administration yaMaphosa angikho happy ngayo. Ngoba angazi ukuthi sifike kanjani la ukuthi sibe nokususpend uMchunu kuletha umuntu ozoba yibamba kodwa zasema uMchunu uno deputy. Yilokho nje ngikhala ngakho. Uyeza ke namhlanje uMchunu uzokhuluma lapha. Asazi uzothini uzoshaya bla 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 as usual. Kanti ke okunye ngithanda engikunotisile njengoba bengishilo ukuthi angisathanda ukumnalela uRamaphosa uma ngabe ezokhuluma. Njoba bekune family meeting ayenze bekuyindini bekuyiSaturday bekuyiSunday le family meeting ekade ikhona la bekhuluma khona zikhona izinto ayithintile ezimqoka engicabanga ukuthi siyafuna ukuzizwa kodwa mina engibona ngathi iyona ebimqoka ebekufuneka enze family meeting yayo akhulume ngayo yile ekhuluma ngeze yokumbiwa yonke iproduct embiwa kuma mining wethu ukuthi izinto ezikhulunywe ngazo kwi-G20 izinto ekhunywa ngazo ku-G20 ezinye lezi ukuthi njengamanje kumele ukuthi onke ama raw material lawa ambiwayo abenefitise abantu abahlali kwande amathuba omsebenzi. Angeke aze akhe amathuba emsebenzi abekhona uma kukuthi igolide neplatinum ezongbiwa nje phansi zisasuka la zihambe zinjalo zimanikiniki njoba isuke phansi ziyele ezweni laphesheya lapha ifike khona ziprocesswe khona ziwashwe khona ziqheshulwe khona zibuye futhi sayizokhosta iSouth Africa sayizokhokhelwa eSouth Africa kodwa zibe imbewu eSouth Africa. Akuwenza umqondo ukuthi igolide lethu neplatinum yethu kusuke la eSouth Africa kuhambe kuyezweni la ngaphandle kuyoprocesswa khona kuyowashwa khona kwenziwe yonke into eyenziwa khona bese kuyabuya kuze akuwenzi umqondo akunamqondo akusoze kwaba namqondo yabo. Izinto ke ekukhunywe ngazo ku-G20 lezi kabe ayishilo umnumzana uCyril Ramaphosa okungimangazeleka ukuthi lezi zinto akhuluma ngazo uma unganothisa ugooglishe ubheke uzothola ukuthi uJulius Malema wakwakhuluma ngalento 10 years ago. Ngicabanga ukuthi phela wayesakhulupheleke lapho esengaka usenobuso omngaka.
10 years ago uJoseph Malema wakakhuluma ngalo nto leyo ukuthi izinto ekufuneke zenziwe eSouth Africa ukuthi yonke imaterial embiwa la kuthina ama product ambiwa la kuthina awangayinhlobo phesheya awaklinwe la ukuze kwanda amathuba emisebenzi wayisho uJulius Malema lonto lo 10 years ago. Sayitshela ukuthi naye ke phela uzoyenza lonto le yenzeke ngempela kanti naye kuzohamba kuhambe naye ayithathele phela lento bafowethu abanimali bafowethu. Funeka nikhumbule abantu base South Africa ukuthi abantu abaqala ipolitiki nabantu abenza abacontrol ipolitiki nabantu abacontrola iconstitution yase South Africa. Yibona phela abantu okuyibona abathatha yonke ama minerals ase South Africa bewayise kumazwe ngaphandle ayoclean. Yibona futhi phela ababenefitayo abaqoqobela yonke into yezokumbiwa phansi. Njengobani oRuha not Oppenheimer niyakhohlwa futhi Oppenheimer uyena futhi umnikazi we-IFP Oppenheimer ukuthi uhlabisa upresident cha phela upresident uqashiwe upresident yabo kodwa nje abanikazi the founders of the IFP ilabelungu labo Oppenheimer abantu abafanda ama-political amaningi including the ANC now angazi before kodwa nje now i-ANC bayifanda Oppenheimers. So the Oppenheimers and the BS ibona abantu abathatha konke kwase South Africa kuhambe kuye ngaphandle. Izinto ke insizwa lezi ze-G20 ebesikhuluma ngayo kakhulu ukuthi funeke kulungiswe lokho ukuthi kungabusenzeka. So really we need to think we need to think faster yabo. So nje engazuthi ngempela abafowethu lento yokuthi manje uyabona kubuye o stay away iteleka lezangampela iteleka kuvalwe kuthiwa enough is enough seyidinga lonto leyo. Ngiyababona amamashi nganza kwethu amamashi bafowethu ngeke azasise indawo siyamasha nje kuphela sihambe siyikhalo sifike sibeke lapha kuphuma indoda enesiso esikhulu imukele izikhalo ishonele kuphinde kwenzeke lutho yabo kuyoze kube nini amamashi awasebenzi lutho awenzi lutho yabo. Uma ngase njengamanje kubuye iziteleka lezi sasiba nazo kudala ngezikhathi zethu abafowethu yonke into ngayinhle kabi kubuye iziteleka zangampela ukuthi kuma yonke into akunyakaza isitimela akunyakaza ibhasi akunyakaza ibhanoyi akunyakaza ngisho impukana ngidize ngisho impukana emoyeni. Yilo nto leyo engakwazi ukuthi ilungise izinto ngoba sideleleke kakhulu ngoba abantu laba amaqembu ezepolitiki akhokhelwa yilabantu ukuthi sisetshenziswe ayacontrolwa kwayiwona acontrolwa ngemali bafowethu. Money is power, make no mistake. Wonke umuntu uyathanda ukuthi ayisebenzise imali njenge-power and imali yabacontrola abantu abaningi benza bahlanye abantu imali. So ke ngenza kwethu izinto esizifunayo eSouth Africa ukuthi zenzeke ngempela siyafuna ushintsho ukuthi igolide lethu sizibambele lona sizimbele lona siziwashele lona siziklinele lona silenze liba piece kungamnandi ke lokho. South Africa's economy is showing signs of recovery with 0.8 GDP growth in the quarter of 2025. However, solo sisabukana nema challenges lamakhulu which include unemployment rate at 32.7% and the persistent load shedding, inequality, and we also have political influence dominating to a certain extent because now kuyatiwa ukuthi kuletinye tindzawo especially under the government sector mawufuna kungena khona phela you ought to belong to a certain political party and have someone within that department lakana influence akufake lapha emsebentini. Therefore young people do not have a fair opportunity to contest for umsebenzi. You know, kunebantu that have went through the phases of impilo, graduated and are more qualified for my positions kodwa kutholakala kusebenza abantu all because bona kune influence from these political parties.